Ofundisa. Umfundisi uthe ngizofundisa. Uthe eyifaka imessage ngathi le angimphenduli. Ngiyafona. Haleluya. Ngithi baba angikwazi ukufundisa mina. Athi hayi hamba namhlanje uyefundisa. Yazi ngafika endlini ngithi ngobe kuthiwa ngifundise. Ngiyafundisa ngithini? Mina ukufundisa angikwazi. Hallelujah. Kodwa sengilapha ngizofundisa. Hallelujah. Before ngifundise umfundisi uthe ifakile imessage. Ngathi ngifike endlini following day umntwana waqala ukugula. Hallelujah. Before umntwana aqala ukugula emsebenzini kuyangena ama message ubhuti uthi ubaba akezwa kahle ekhaya sikhuleke. Ukuzwa kakhe engazi kahle ekhaya, there is something eyenzakeleyo emndenini. Hallelujah. Uphelokazi mayekhuluma ukuthi yekela abantu beyazi situation ukuze uNkulunkulu asibonakalise. Hallelujah. Udade wethu uboshiwe. Hallelujah. So uthe boshiwe into ayiboshelweyo bathi ubesidla imali zabantu. Hallelujah. Efuna ukuhambisa abantu aphesheya. Yesu besebenzela leyo agent. Hallelujah. Abantu abasebenzela le agent babalekile. So yena nguyoseleyo. Hallelujah. So kuthe kwenzakala uEzra Chisa wakufaka ku Facebook. So kugcwele indawo yonke. Baya WhatsApp abantu left and right. Bathi what okwakusenzakala uNkulunkulu wangiphi answer. Everyone wayethi my WhatsApp ngithi konke kwaziwa nguThixo. Mina okwamanje impendula ngiyazi. So ever since ebochiweyo sakhuluma lamaloya kwenziwa yonke into. Every time mayefika kuthiwa icourt akungene court. So we say it singomdeni uNkulunkulu ulenjongo ngakho. Abantu sebebalile konke kunyuzi, sebekhulumile ngoDube, but konke sesikupha kuJehova. Engabe phakathi entilongono kwamanje, kodwa sizukuyeka ukumdumisa. Siyokukhala sithi Nkosi, bakudumisa besejele. Ulenjongo ngokuthi wena mhambise kule jelo. Maybe ufuna ukuvula ibandla kuleyo jelo. Uzofika chumayele ngalo Jesu. Noma esenhlungwini sichilo noma besiyambona bayamtshela ukuthi dade wethu uNkulunkulu ukufake ngalinjongo. So bakhuluma bathi she was running for 2 years, but 2 years there cause ubekhona ku wedding. So we were also surprised ukuthi kanjani ngoba besinayo, but uNkulunkulu siyamethemba noma kunzima ngoba lithi case inzima bazalwane, kodwa uJehova siyamethemba. So umfundisi uthe ngizofundisa. Asibuyeleni ezwini lenkosi. Hallelujah. Malaki chapter 3 verse 7. Hallelujah. Ngizofundisa ngokupha bazalwane, ukupha endlini kaJehova. Hallelujah. Malaki chapter 3 verse 7. Sisibusi sicela usiqalele ku verse 7. Hallelujah. Okweshumi neminikelo. Hallelujah. Thank you Jesus. Verse 7. Malaki chapter 3 verse 7. Kusukela emihleni yawoyihlo nichezukile ezimisweni zami, anizigcinanga. Buyelani kimi, ngiyakubuyela kini, usho uJehova. Nokuthi nithi siyakubuyela kanjani na? Hallelujah. Verse 10. Ngenisani konke okweshumi endlini yencebo, ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sibawothi, uma ngiyakunivulela amafasitela asezulwini, nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Hallelujah. Ngizokukhumbuza bazalwane ngokubuyela ngokupha endlini kaJesu. Hallelujah. Sithi sibusisiwe isandla esiphayo kulesamukelayo. Lapho uyakhuluma kuMalaki uthi
siyakubuyela kunjani kuJehova. Hallelujah. I know bakhona abantu ade bayenza kahle endlini kaJehova, bayakhipha, kodwa namhlanje sizokhumbuza, sizovuselelana ngokupha endlini kaJehova. Lawa tusuhambile waphelela ngamandla, namhlanje ngizokukhumbuza mzalwane ukubana masibuyele endlini kaJehova, sibuyele ngokupha. Uthi ngenisani okoshumi endlini yami ukuze kube khona ingcebo. Hallelujah. Umfundisi uthe esengijile ukuthi ihambe efundisa, yafika lento kimi ukuthi mangikhulume ngokupha endlini kaJehova. Hallelujah. Ngabona umamami akasebenzi kodwa uyalima. Ubethi mayelimile wavuna, uyawabala amasaka akhe 1 2 3 azefika ku10, uyakhipha. Ayaphuma lawana amasaka angene esibayeni sakhe, uyabala imbuzi zakhe, uyakhipha imbuzi. Makuphuma laphayana bayahamba kuyathengiswa. Usekhiphile endlini kaJehova, uselalelile izwi likaJehova, ngoba uthi uma lilalela nokulalela, ngiyakubusisa inzalo yenu, ngiyakubusisa izifuyo zenu, ngiyakubusisa konke okungokwenu. So okweshumi akudingakala ukuthi uthi angisebenzi. Bring what we have. Hallelujah. Noma bathi yini, will make a plan, siyathengisa, usulethile endlini kaJehova. Wena okwakho lalela izwi likaJehova. Hallelujah. Uthi buyelani kimi. Siyakubuyela kanjani namhlanje? Ngumnikelo nangokweshumi. Hallelujah. Siyambona uKhoneliya. Hallelujah. Iyafika ingelosi ithi kuye, ukupha kwakho nokukhuleka kwakho kuzwakele kuJehova. Hallelujah. Yebo singakhuleka, kodwa uma singaphi kukhona okushodayo kuJehova. Hallelujah. Yikho ethi kuKhoneliya ukupha nokukhuleka kufinyelele ezindlebeni zikaJehova. So into enginakile ukuthi wayethi mayesekhiphile umama sasingalambi. Hayi, sasingalambi. Kwakungapheli iwheat, yayingapheli sugar beans. Hallelujah. Ufike wazithola ekhaya. Hallelujah. Zazingapheli ngoba wayeqala alalele kuJehova. Imbuzi kwakufika umkhuhlane ezakhe zazingafi. Hallelujah. So lathi namhlanje ukuze uNkulunkulu aprotecte okungokwethu, masiqale simlalele, simnikeze okungokwakhe, i10% yakhe. Sithi uNkulunkulu uthatha, then uyaprotect umntwana, uprotector everything. Mina ngifundile ngaze ngaqeda, ngingakaze ngixotshe esikole. Asikuthi imali bebenayo ingekho, bathu beqala khipho koshumi. Lo baba ubeseze kwazi ukuthi lapha ekhaya okoshumi kuyaphuma. Hallelujah. La manje lami kungenzakala something uyangibuza ethi ukhiphile okoshumi. Hallelujah. Yebo ngabe ngihamba ngisilela, but mfundisi wami imfundiso le ngiyayizwa. Ngingavele ngithi bayagula abantwana, ukhiphile okoshumi. Hallelujah. So bazalwane, namhlanje ngithe sizokhumbuzana. Sesihambe sasilela, sesihambe sekethisa, sakhohlwa ukubana yikho okuphethe impilo zethu. Hallelujah. So ukupha kuqakathekile. Hallelujah. Kuthe ngizofundisa nothi kuzochumayela. Hallelujah. Hallelujah. The Bible emphasizes the importance of giving in various ways. Hallelujah. It demonstrates love and kindness. Giving shows love and compassion towards others. 1 John 3 verse 17. Hallelujah. And Proverbs 19 verse 17. Hallelujah. That's the first thing eqakathekileyo ngokupha. It demonstrates love and kindness. Hallelujah.
So mawuphile uba lothando. Hallelujah. Number 2, it honors God. Yes, giving is a way of honoring God. We are worshiping God. Ngokuthi Nkosi, recognizing that everything belongs to Him. Hallelujah. We are saying, my life, my job, everything belong to you. I am honoring you, God. Ngokupha. Hallelujah. Hallelujah. Number 3, it demonstrates faith and trust. Hallelujah. Giving demonstrates faith and trust in God's provision and promises. Hebrews 11 verse 6. Hallelujah. We have a willing giver. Yes, Abraham was a willing giver. Hallelujah. Willingness to offer with his only sacrifice showcase his trust and obedience to God. Hallelujah. Wahamba uAbrahama wasitshela ukubana yebo nguye yedwa kodwa I will listen and obey. Hallelujah. So namhlanje sesizonikela bazalwane. Let us obey God. Ngezwi lakhe. Ufuna okuncane kodwa impilo yakho iyabe protected in a big way. Hallelujah. Baze babuza ukuthi kanti umholo wakho wena why ukwenelisa kangaka? Ngokuthi uqale walalela kuJehova. Hallelujah. Uthi uyakhawunta irent ngabantwana, yokuthumela emakhaya, yokwenzani, but at the end awuye emuntwini ecela. Asabuye lo muntu akubuza ukuthi uphila kanjani. Hallelujah. uNkulunkulu uyasupply. Hallelujah. Uyazi yena ukuthi why what give and it shall be given. Hallelujah. My last verse, Luke 6 verse 38. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 6 verse 38. Ubulungisa mzalwane. Ngithe namhlanje siyakhumbuzana. Omunye bengasakwazi ukuqhakatheka kweshumi. Omunye bengasakwazi ukunikela nje enkonzweni. Hallelujah. Sicela sibalele sisibusi. Verse 38. Yes. Yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu silinganise esihle. Yes. Esigqishiwe. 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 Yes. Esigqishiwe. Esichichimayo ngokuba ngesilinganiso enisilinganisa ngaso nami niyakulinganiselwa ngaso. Hallelujah. Iphani khona niyakuphiwa. Hallelujah. Isilinganiso esigqishi. Hey, ugqitshiwe kwagqitshwa. Ngani yabeyidla yakubona umuntu ecela impuphu. Uyigqibe uphinde uyithi. Uyigqibe uphinde uyithi. Kunjalo mawuphile. Hallelujah. So namhlanje noma sizoyipha akuthi ngifuna uNkulunkulu ukugqiba. Hey, ngikhushuse ugqibe. Ngikhushuse ngigqibe. Hallelujah. Lay tithe. Hallelujah. Then offering sometimes bale blue, sometimes bale pinky, sometimes like green. But this one is always white. Hallelujah. So ngiyabonga egameni likaJesu.